Mbuyazi Mamhlela Mama Jola. Hallelujah. Mama, Baba, Budi, Sisi. Sunday school nabantu abasha. Hallelujah. Angukho okuningi engizokusho. Amen. But I am here to just thank God. Amen. uNkulunkulu eBhayibhelini uthi the word became flesh. Hallelujah. Futhi izwi nayi ability yokushintsha ibe yinto wena ofuna be yiyo. So mina when I say angitholi into engithandazelayo vele ngisho leswini and vele ngithole lento engifunayo impilo uNkulunkulu ngaphakathi kuyo iyayenzeka impilo uNkulunkulu iyayenzeka because noma ngihambe emthunzini yokufa angiyokwesaba imabikhona ngiyosaba manginoNkulunkulu angiyowesaba kuzoba noNkulunkulu kokubena okubuhle uNkulunkulu kaIsrayeli uNkulunkulu insika yethu uyiNkulunkulu insika yomlilo uNkulunkulu akanemandla yokushintsha amadimoni instead yes in power to ukulwa namadimoni uNkulunkulu restorayo. That's what they say these times uNkulunkulu we revival uNkulunkulu restoration ngawazi ukuthi uNkulunkulu lezi zinto ezithathiwe usathani sizobuya.